Festival ebanjele khona la Olundi Airport. Namhlanje ke noma ngime nobaba uGadla Nxumalo asikubingelele video sikwamukele kwiBhele Media. KwiBhele Media ngiyabingelela ngingena ngigijima ngingena ngikhululekile ngisemcimbini kantanga yethu ngisemcimbini kaSomnandi. Yeah. Ake sikhulume ngaphambi kokuthi singene kumcimbi sikhulume nansi album ukhiphile Iso Lenyathi qaphu kafushane ngealbum. Iso Lenyathi likhona lifikile ingoma ziningi laphana khona ixoki laphana khona isiviya kwaMpumelelo khona i7 friend kuthiwa wathi uneminyaka ewu20 kodwa usunabangani abawu7 abasenesibhamu. Impilo yakhe injani mfana wami? Injani lempilo yakho? Uneminyaka ewu20 usunabangani abawu7 abagwetshiwe emajele. Kodwa wena uneminyaka ewu20 impilo yakhe injani mfana wami? Ayibheke. Kahle kakhulu kule album sizokhuluma ngayo mhlawumbe kwesinye isikhathi njengamanje sibongela ubaba uSomnandi njengalokho ke ebungaza iminyaka engamashumi amathathu alokho ayibamba endebeni zomculo kaMaskandi kunzima kungekho lula Zwide kodwa ke elokho ebambele emile ukumbongela nje ungathini kwena uSomnandi ngiyamhlonipha kakhulu ngiyamhlonipha kakhulu ngifuna ukuthi laba bantu abangabalandeli bomculo kaMaskandi bayeke ukuthi abalandeli bomculo wethu kaMaskandi bayeke ukuthi ama-legend bawabize ngamakhehla ngoba kule minye imiculo kuthiwa ama-legend ngapha kuthina kuthiwa amakhehla ngoba usho ukuthi usukungasafuneki. Umbuzo wami ukuthi umuzo onjani ongakufuneki umuntu omdala kuwona nisuke nifuna ukwenzani? Lo mcimbi ungowesithathu selokhu waqala ngonyaka ka2022 namhlanje u2024 kodwa ke ubaba uSothole ubuke eseqhubeka nokuthi awubambe lo mcimbi usebenzisana nabaculi abaningi singabhala obaba the late Sifiso Ncwane the late Indidande njalo mhlawumbe ubaba uZwide uyafisa yini ukuthi ngesikhathini esizayo noma eminyakeni emizayo sifise ukuthi sikhulume ngaye simbongele kakhulu nabaculi asebenzisana nabo mhlawumbe isifiso sakhe sikhona yini isifiso sifana naleso? Sikhona kakhulu mfethu sikhona kakhulu kufuneka kuhlanganyelwe ndawonye ukwazi ukuthi kubongelwe amaqhawe asebenze ngalendlela kunjalo. Mhlawumbe ukugxile kakhulu kuMaskandi noma kuma-genres ahlukahlukene esibala hip hop, afro pop, gospel njalo. Kahle sisonke sibizwa ngabaculi sonke. Akukho umculo ofuna kubandlululwe. Lo mculo usubandlululwa manje kanti eqaleni umculo wawuthandwa wonke. Akukho umculo ongasupport. Kodwa manje abantu sebevele bayikhetha bayimisa amaqoqwana. Umuntu wabuka futhi lamaqoqo awekho right. Unjani umuzwa njengalokhu usalindele ungene stage? Mfethu mkhulu ngendlela esimangalisi. Khona ngendlela esimangalisi. Mhlawumbe ulindele isathatha kakhulu kubantu njengalokhu sibabone sebeqalile sebengenile sebethelekile bekhona ukuzosupport umcimbi. Kunjani ukwethuka? Unalo uvalo? Anginalo lomncane uvalo ngoba ngikhiphele CD yami nje Iso Lenyathi angishawa nalo uvalo. Uzonika abantu abathandayo. Noma kanjani? Mfethu iSomnandi noma ubaba uSothole uqokiwe engomeni ezohlukanisa unyaka emsakazweni uKhozi FM ukuncenca ababukeli beBhele Media ukuthi bamvotele ubaba uSothole ungathini kubona? Ngajabula kakhulu ukuthi bekunikeza ithuba umuntu omdala abalandeli bomculo kaMaskandi ke benenze iqiniso bamnikeze umuntu omdala ithuba. Siyabonga kakhulu uGadla nangesikhathi sakho sinikeze sona. Siyabonga kakhulu. iBhele Media bekade sikhuluma noGadla Nxumalo kumsakazo noma kumbukiso iBhele Media njengalokhu ke ekhiphile ivideo yakhe noma umusic video yakhe nealbum yakho bithini isihlobo sakho? Iso Lenyathi. Iso Lenyathi. Siyabonga kakhulu mbukeli.